Zonke nje uma ngawasaqambe alisekhadini. Ayikona siyabheda into kufika ngekhadi lokuthi hayi imali isekhadi bayaswayipha manje abantu bonke etshona lokufika ngekhaya athi noyana ngabasimambe hey ya ninjani no mangiwa yo ikhanda zoba bazikhanda nomzothini ngangibhedele sizwe zwane kwasula lokho kubabaza umkhosi babaza ubujongo into ejwayelekile le ama-state mangiba kunjani oh siyaphila kunjani hawu lutho-ke lutho kodwa ngcono noba uyakhona nokubona ngekhanda thina abanye bethu kufuna ukuthi sivule amehlo okuqala ukuze sibone wena uyakwazi nokubona ngekhanda umavuso SK bafo kuhamba kanjani oh siyaphila mfowethu kunjani bese kube uthi kuma kancane bese kube uphava roti yebo nami ngithi yebo Mr ngifuna kade ngenzela ukuphendula ama-comment fast bese ngifaka abantu-ke bese ngisheshe ngithatha u-short left fast Mr ngifuna ukutrenda Fusek Mantsumbe Fusek nawe Mr ngifuna ukutrenda 438 reasons yo kanti nje afaka amakhanda awu-37 ahlekayo angazi-ke ngithini Mr Fenya yensizwa kuhamba kahle ngifuna ukubuza la buza mfowethu buza bese kuba uPrecious mara wena mara nawe Precious bese kuba uPosha hey unjani siyaphila Posha wami kunjani bese kuba uses amagama ayinkinga kodwa hi to you too bese kuba uMadlamini uthi molo ngithi molo nami Madlamini kunjani no need to recognize my name Shongololo yebo sawubona no need to recognize your name Cobo nozikhubone yasho enkunzi yebo futhi njani bese ngifuna umfundo vilakazi OP yo mubi shem futhi kuyezwakala lokho kushoyo iminyaka esenginayo isiminingi kakhulu ngikhule ngakho lokho akuyona into engafika nawe manje oba sengingakho bese kuba umini mahlala sicela ukurequest hayi ninga-request ngizolifaka nje ngizolifaka uma ngiqeda kufunda lamakhono ngolo usuyaphila ngoba uhlala emsinga uhlala emsinga ukufika kodwa eMdlovana ngaze ngaqondana la eMdlovana yikho la sike sihambe khona siyacaluza hawu lama-comment ngawathinta ngendlela ongesiyona yabona into kungena ko-live ungekho kahle yini manje ngikhosta ukuthini uyayenza i-content ifana kithi la lutho weba kwethu kanti yini kangaka umhlongo siyanda angenzi i-content la ngenza i-reality show ngoba njengamanje ngoba ngivela kanje i-reality show akusiyo i-content le nalama video waziyo wabona i-reality show le akuyona i-content angazi nokuthi yini i-content bese kuba uMamoli mngani wami right yebo siyaphila Mamoli kunjani kanye Sosithole sawubona mfowethu yebo sawubona bhuti ulala ngomdansana emkhaya lutho mfowethu angilele mhlambe makwenzeka ukuthola ukuthi-ke mhlambe kanjani mhlambe umdansana olala ngami mina ngilali ngawo kunobudlelwano obukanjalo sakhile pigs amkholo kunjani angeke phelela ama-comment ngeke phela ngithatha aba-requestisi ngizolwe ngigudla nawo kanje angikho-host madoda kithi mina uyangcola ingoma yakho zimnandi angiculi mina colosa ngithathe ungenze umkakho mama uyadelela le woza sibonisiwe woza sisi ngiyakufuna ngempela mina naku bengifuna ukuthini mina anginankinga nawe sibonisiwe ngiyafuna ngempela nami ukugana ngoba ngingenela ku-live ngifuna vele ukudownload umakoti ozongikana ezoba umakoti wakithi ngiyacela sibonisiwe ufike ngizokhipha zona zonkomo ezimbalwa ekhona siyobonisana lapho nalapho mangabe mangabe igama lami lihlonishiwe nje washiya ukuthi ngiganiwe kuthi ngakhipha iy'nkomo engakakubalwa woza sibonisiwe uyadingeka yamamphikele yami le namba ekubhawo yakho yebo inamba yakho abantu uma befona bazothola wena kabe yami kunjani siyaphila kunjani usanele angithatha abantu banele
Sawubona webhuti Professor Mabaso. Kunjani? Xolsani Best we have a car. Nangoke usezoba uzimo wathi. You have a car. Makuvela umdlalo omunye ngonyaka ozayo I will definitely have a car. I will definitely akwenzeki. Ngithi ngizama ukwenza ngenye indlela kulunga. Sawubona ke bamzukulu kaNgozi. Yebo njani bafowethu? Ngizoba nayo imoto yombeje mangabe kwenzeka ngonyaka ozayo. Futhi eyami hayi ukuthi mhlawumbe izowinwa-ke cha ngifuna emidlalo futhi mina ngizothengela nje self. Hayi izowina ukuthi ngitshela abantu ukuthi asivotela kokugcina bafowethu lesihlanu sifakele umfutho kokugcina. Hayi lotshela abantu abafake imfutho lana. Uzovuthisa abantu la ku-social media noma uzokwenzani. I don't have a car but I didn't force people have a car but I didn't effort. Nonhlanhla. Hayi njani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukuphi nezwe? NgiseGoli Ndonga ziyaduma. Kuphi neGoli? Ngihlala ngakhona nje lapha eDobsonville. eGoli la sihlala khona nje thina. eDobsonville eSoweto. Awu bakithi. Uhlala eduze kwami. Oh, ngithi uhlala emakhaya. Hayi kuphi makhona umuntu ohlala emakhaya? Hey, ngeke. Sizohlangana nini? ufuna ukuhlangana nami? Wena ufuna ukuhlangana nami. Wena ufuna ukuhlangana nami. Hayi, ngiyasaba mina ukuhlangana nomuntu engingamazi. Uyasaba ukuhlangana nomuntu ongamazi? Hawu. Awuhlangani nabantu? Hayi, ngibasaba kabi. Ngoba masigcina nakhona la efonini. Wena nje abantu bonke ohlangana nabo abantu osuke ubazi. Hayi kanjalo. Uhlangana nabantu obaziyo kuphela nje wena. Yebo. Ufuna sixabane yini wesizwe? Ngani? Ufuna sixabane? Angeke sixabane. Uyazi i-ID yami ngayenza nini? Ngamuphi unyaka? Ngoba Wenza nini? ngibuza ukuthi uyazi into i-ID yami ngayenza nini u-18 ngawuhlanganisa nini? Ngenze i-ID ngoba uzoqamba manga nje la kimi. Ufuna sixabane? Abantu ohlangana nabo abantu obaziyo. Wesizwe kanti edrobheni awuyi. Ulahamba idolobha wena. Angilihambe laseJozi ngilisaba kabi. Angisho ukuthi la kuphi ngithi idolobha ulihambe yini? Angilihambi. Oh. eSoweto akunabantu. Bonke abantu abaseSoweto uyabazi. Ngiyabazi bonke. Abanye. Pho labo ngabazi pho uhlangana nabo. Ngiyathola nje ngisendleleni. Endleleni ipho wawuhlangana nabantu ongabazi. Woniwe yini umoya wakho? Wonakele? Woniwe uwe. Ngiyadlala isobona. Ngani? Sesiyobona nemazulwini ngoba ufuna isihlangane kulungile. Mangiceda kuphuma kulo live nje ngizothatha i-tissue yokukhala ngikhale inyembezi. Ukuthi awufuna isihlangane. Hawu kodwa bakithi. Nxese. Hayi kulungile kodwa ngibongile ukuxhumana nawe akunankinga ngiyathabile ukuze nezwi la. Hayi, bonga mina. Yebo asiyolala kahle. Yebo. Ake ngiyeke ngombheja. Mina ngancane ngombheja. Umbheja ethi nibonile ubhaliwe wathi uzongishayisa ngiqede nya. Shuthe kufuna ngifaka umuntu ozongichomela ngemoto ngoba la nginosizi. Sekufuna ngifakana nomuntu ozongichomela ngemoto osetshela abantu uzongishayisa ngiqede nya. Ngoba kade kuthiwe yini? Nginiyeke nina ngifaka umbheja. Anazi ukuthi umbheja unawo amandla okuvula live bese kube uye futhi ohlele office ofaka abantu. Sekufuna ngingene nombheje ngikhulume nombheje ethi siyakhona ukukhuluma nombheje eceleni. Sekufuna sizokhuluma lapha phambi kwenu ngoba sekuthiweni.
sekufuna ngiyeke ukukhuluma nani ngifake umbeje uma ngifuna ukukhuluma naye ngizomfonela sikhulume efonini hayi la ku-live gcino lwethu Yebo. ninjani Siyaphila. akufani wobhuti utshela abantu i-bathing is important utshela abantu i-bathing is important wobhuti khona icomment engiyibonayo la wathi ngimfundi uba u-KB wobhuti usho uba uthi i-bathing is important isimo senhlanzeko sigqugquzela kimi usuka kini nje uzogqugquzela inhlanzeko la uzothi kimi bathing is important awazi ukuthi bathing is important vele kuyaziwa lokho pho sekufuna kube into etshelwa mina ukuthi bathing is important hayi ngimfuna umuntu ongitshela ngamanzi mina ngimfuna umuntu ongitshela ngamanzi mina hawu hayi gcino lwethu uthe kunjani Ngithe ngiyaphila. bathing is important ke nawe gcino lwethu Ngigezile mina. ongagezile ubani Kangazi phela kunina nalobhuti ukuthi isuka ngani. ngisho ukuthi mina ngigqugquzela ubathing is important kuwe ukuthi ugezile wena ongagezile ubani Angazi. uma ngabe wena uqhamuka nombono ukuthi ugezile wena nje ukuthi uzuveza ukuthi wena yini ungavelanga wathi nje ugezile noma uvuma ukuthi ngithi mina bathing is important uthi as always noma uthi always gcine lapho sekufuthi uzuveza ukuthi wena ugezile wena ekubeni ukhuluma nami mina ngithini mina Ngizama ukuveza ukuthi cha nami ngiyazi ukuthi bathing is important. ungazama ukuveza ayikho into ozama ukuyiveza la ungazama ukuveza uze uthi wena kusho ukuthi mina ngivalela ngaphansi yini ungathi ngcono thina sigezile ungifake nami ngoba nami ngikhonile ukukufaka kulo live yini mase mina ngikufeke ku live wami wena mase kukhulunywa ngezokugeza ungivalele ngaphandle awusangifaki mina Angithi angikubonanga mawugeza. isifiso sakho kungibona ngigeza Yebo. awuphinde Ngingajabula ukukubona ugeza. angazi noma i-network yini uthi ungajabula ukwenzani Ukukubona ugeza. ungajabula ukungibona ngigeza uhlala aphi nezwe kami Empumalanga. hawu isifiso sami nje mina ukubona imessage ethi ngingene imali la wena isifiso sakho kungibona ngigeza Ehena. hayibo uthi ufuna ungibona ngigeza hayi isifiso esihle leso ulaphi angathi hayibo uthe ulaphi Ngempumalanga. awukho kude kakhulu ake ufake imali yokuza angithi umuntu nesifilo sokungibona ngigeza cha hayi khona okuthile sizokwenzani cha ngizofezekisa izifiso zakho ngifuna nje ukuthi ungibone ngigeza Imalini yokuza. eyokuza ngoba nami angizizi ukuzoza kakhulu ngizoza nje kancane mhlambe awufake noma 8,000 ngoba nami hathi mhlambe sengizogxila kakhulu ekuzeni cha ngizoza nje kahle manje ke awufake encanyana nje 1,000 Shothi uzoshiya ama-details ke ngizoyifaka. ushiyani Ama-details akho phela ukuthi ngifake yokuza. ama-details okwenzani ngoba mina ngizokunikeza inamba yami ufake imali khona ama-details ani kanti kuza abantu abangani Nginike yase-Capitec inamba. pho ama-details angenaphi Unganginike yefoni nginike le yase-Capitec ngizothumela straight nje.
into ho ibhaleke manje. Ithini? Yase Capitec. Iqala ngo-0 kodwa. 0. Ayiqali ngo-17. Ungafaki imali endaweni erong. Kanti wena ufuna kushuthi awufuni ukubona ngigeza wena. Qale wafuna ama-details usuthi ayiqali ngo-17. Ithi 0. Akusiyo-ke leyo. Alikho kushuthi leli 1000. Leli 1000 awunalo. Likhona lokuthi inkinga ubize uma iqala ithi 17 i-account number yase-Capitec. Inamba noma i-account number? I-account number. Oh. Hayi angiyazi-ke ngekhanda. Wo. Ibheke. Mana ngiyibheke la. Angidlala ngifuna ukuza. Ibheke. Kodwa kulokuza kwami hayi mhlawumbe ngifuna ungizwe kahle carefully. Ngifuna ungizwe carefully. Ekuzeni kwami ngoba ngumuntu ozayo. Hayi ukuthi mhlawumbe ukuza mhlawumbe ngizogxila kakhulu ekuzenini. Cha ngiyeza impela. Angithi uzogeza mina ngifuna ukukubona uma ugeza. Ngisachaza. Ngifuna ukuthi uma ngabe ngingasezanga ngendlela okufanele ngize ngayo. Ube wazi ukuthi ngike ngachaza ukuthi angizuza mawala. Ngizoza nje normally. Ukuza kwami ngenzeka ngize ngalendlela ukuthi ngizile agcina ngingafikanga. Ngeze kodwa bengiza. Ukuza kwami ngenza ngithi ngiza lapho gcine ngingafikanga lapho ngisitake mhlambe ekhishini likaMnyovu ngoba ngila eGoli. Usitake kuphi? Ekhishini lika ngisho ukuza kwami angase uchaza kuzamosheka le mali. Mana ngisazofunda la i-account. Ungangigejisi, ungangibhedeli. Kodwa ngophela usuzostaka lapha ekhishini lakaMnyovu shuthi ayifake umnyovu phela. Kusho bani uzostaka ekhishini likaMnyovu? Othi uyabona ngiyawahoxisa lawo magama. Aphume ngesinxele. Sazofaka, usazoyibiza, usazoyifaka. Ngeke uhlulwe 1000 phambi kwezwe leli. Ngakureporta ku TikTok uxoxo. Uhlulwe 1000. Uneminyaka emingaki uhlulwa 1000? Futhi kwaleli 1000 ubala. Ngeke. Una 15. Unangaki? 15 years old. Kanti awunalo leli 1000 engikhuluma ngalo. Nginomnyaka o-15, 1000 likhona ebhenki. Awunalo ibhenki. Ngipequlula kangaka ngifuna i-account lana, ngifuna into engekho. Awunalo ibhenki una 15. Ufunani ku-TikTok? Ufunani? Nginalo ibhenki. Oh. Ugcina nami le mali ingasangeni mangilo ngithetha la. Ngiyaxolisa, uyafuneka ku-TikTok, uyafuneka. Bhala. Ayiqali ngo-1 le. Ukhulumela nephuthu uthi iqala ngo-1 yase-Capitec. Uqala ngobani kanti? Oh. 2. Shuthi wena omncane ke. Wena omncane ke yikho yakho iqala ngo-2. Hayi ngeke. Kuya ngokuthi umncane noma ungakanani. Kuya ngokuthi ungubani lapha eCapitec. Kuya ngokuthi ngubani. Awuyibiza. Ngoba ngizosuke ngingalithumbeli le 1000. 2. 2. 4. Ayibizwa kanjani inamba ngiyoqeda nini? Usubhalile u4. 5. 5, 6. U6 1. Hey wena vele ulahle umnotho. 2. 4. 5. 5. Usubhalile 5. 6. 6 3. 30. 30. 63. 63. 47. 47. 9. 9 ngathi siningi. Yini esiningi manje?
sekufuna kuqalwe phansi. Hayi ungaqali phansi ngisazokuthumelela 2453063479. 79 ya iphelele. Ya, lelo 1000 ke lelo ngiyeza noma kanjani. Masuqedile bese usend location. Iyolala ngigeze phambi kwakho. Yangenzi ngithini? Ngiyakuzwa manje inkinga ngisadidele ukuthi uzosuke uphelele lapha ekhishini lakamnyufu. Usho bani lo kamaphutha wemuntu wesifazane uthi ngikuchaze yabo ngoba siphila kulomhlaba lo amaphutha maningi lento yokuthi kuze kuvela igama lokuthi ngiyophelela ekhishini kamnyovu bangazi ukuthi yini shuthi nje ngingakusho kunomkhulu wakithi wephahluka lokuphahlika kwakhe kushuthi ube umuntu ongalele emazulwini wasami wehlela kimi ngalo yamzuzu asangakhuluma izinto ongafanele ngizikhulume ngendlela engafanele kodwa mangabe kungena 1000 ngiyothokoza ngiyogcina ngifikile eMpumalanga. Ama initials kuzovela kuthini ebhenki? 1000. Ngizothola uMiss noma uMr bani lapha ebhenki. Uzobuyaphi nomisi? Uzobuyaphi nomisi? Kanti kuphunywa ne-trip esikoleni lana. Uzobuhamba nomisi uyaphi? Ngoba ngenzela ukungafaki umuntu orongi. Kanti ubona ngumisi mina? Ngofaka omisi uyaphi kanti nomisi? Angithi ukhuluma nami. Kanti i-trip yesikoleni lena manje. Phela ngenzela ukungafaki umuntu orongi. Hayi. Faka mina ngqo. Ngoba ngifaka kuwe ngqo. Yimi ngqo. Hayi uthi omunye umuntu cha yimi. Ngizothola ukubhala ukuthi yimi ngqo nje. Ushiya igama lami? Bolbizelani igama lami ngama-initials? Jehova. Ngithola ukuthi liqala ngobani lokuqala lesibili liqala ngobani bese sibongo sona sithini ngokomthetho wepasi. Hayi. Oh. Ngumr mina. MR. Qala ngo-M bese kuze ngo-R. Okay. Ngiqhubeke Mr. AM. Mr. AM. Mr. AM. Okay, ngizokufakela kayinabungozi. Bakwethu. Kusasa eMpumalanga kusasa. Tomorrow will be. Ngobe ngise eMpumalanga kusasa noma kanjani. Not Mr. MR, Mr. AM. Hayi Mr. MR. Angeni Mr. MR mina. Mr. AM. Mr. AM. I'm strong one. Early in the morning. AM wasekuseni lo. Ilo AM wasekuseni. But ubhala ngama-capital letters. Hayi-ke kusasa kuzomele ngikusendele ilocation. Ngizoyisenda namhlanje ukuze upakishe manje izinto zokugeza. Ya, khululeka. Ku-WhatsApp nje ufake ilocation ube wozo kusasa ngizovuka eMpumalanga vela kuthathi ngisho ama-hour amangaki ama-minute amangaki mawusuka la eGoli ngobe ngiseMpumalanga kusasa noma kanjani. Ya uhlukane phansi nalento yeGoli ngoba kuyacaca ukuthi abakumemi ukuzogeza lapho. Hayi abangimeme ukuzogeza. Mana mina ngingakafakwa leli 1000 kaloko ukugeza ngifakelwe 1000 lokuthi ngizogqugquzela amanzi yini kanti noma mhlambe wena into oyikhathalela ukuthi mhlambe ngizogeza eduze mawusuthi wena eGoli abangimeme ukuthi ngizogeza kanti eGoli angigezini. Angithi eGoli abekho abafisa ukuthi ugeze eduze bekubona. Ngoba manje wena into oyishoyo uthi wena eGoli abangimeme ukuthi ngizogeza. Kanti sekufuna ukuthi mina ngize ngimenywe ukuthi ngizogeza. Sekufuna ngivundululwe phansi. Kufanele ukuthi babe nesifiso sokuthi ugeze eduze kwabo bakubone yabo.
bangibone. Kanti lokho kubona okungaka yini ukugadwa phela lokubona mhlambe ngizole ngenza sengathi into emnandi mhlawumbe ukuthi abantu bayangibona ngigeza noma yini kanti ngiyagadwa ukugadwa kusho ukuthi makunje ukuthi mgadeni-ke mbizeni nizomgada ukuthi ugezileni wena ngize ngingaphazamiseki 1000 akube into vele reporter kwamanje ngithi ngikhetha vele 1000 sengilizwile selisemathunjini e-account yami ebhenki 1000 ngeliphazamiseke ngisho ukuthi mina angithi lapha eGoli akekho umuntu othi kumele ukuthi uze endlini yakhe yabo kanti ngizendlini lapho ngizendlini yakho kanti uzogezela lapha eminyango hayi angithi owesifazane mina ngisitabani hayi angathi alike lithukuma-ke lelo 1000 alike lithukuma 1000 ngoba manje vele sikakafuni nanemvunulo yethu alike lithukuma 1000 cha libambe kanjalo nje lelo 1000 nje libambe siyobona ukuthi kuma kanjani ngoba-ke cha hayi khohlwa-ke ungibiza kude kanje eMpumalanga ufuna ukulala nami bese ungishiya kanjalo cha 1000 libambe bamba nje 1000 la ngicela ngilale nawe bese ngikwenza njani bambi 1000 ungabisabuza-ke kume ngabe izimo sezinjena-ke hayi cha ungabisabuza lutho-ke cha bamba nje 1000 uzaphila ngalo lelo 1000 wistabane ufuna ungenzani Futhi nesicelo sami sokuthi ngubone ugeza siyafeyila. Hamba ocela abasha. Wakugeza vele into engagezi. Sengaze ngizogeza kude ngoba kuthiweni. Hamba uyofuna abanye. Mana faka futhi leli 1000 azulifakelana. Uzolifakela ukuthini? Uzolifakela ukuthi ungibizise inamba. Lokhu kubiza kwami inamba nje ngina sineke ezingaka. Yiko kusekuzokwenza ukuthi ukhokhe 1000. Hayi ukuthi mhlawumbe sekwelokuza cha akusaziwa akusangisezi 1000 sekwelokuthi usungibizisa inamba sengimosha isikhathi engabe ngifaka abantu ngabizi inamba ukani uzoveza manje ukuthi wistabane simi kanjani owesifazana uzenza owesilisa noma owesilisa uzenza owesifazana owesifazane ngizenza owesilisa kodwa mase kukhona wena uzogeza ngizobuyela ngibe ngowesifazane ophelele. Wo hayi 1000 lingaphazamiseki lelo 1000 1000 alingene nje njengamanje alingene nje 1000 cha ngiyaxoxa mntaka ma bengithi mina uthi wena uke wafana nami uke wayinsizwa wena ndoda amadoda uthe owesifazana bengithi mina uke wayinsizwa usuwenza ngoshuni wakho manje usuyazi editor kanti hayi ke 8000 alingaphazamiseki nje 1000 ke liyongena nje ke bese ukuthi laba basemabhenki bazothumela imessage bayasho ukuthi usufake isamba ezingaka cha 8000 aqhubeke lingaphazamiseki 1000 Phazamiseke usasekuseni ekuseni kwaziwa yimi khetha lami ngobe ngilapho kusasa ekuseni ngiyolala kugezisa yabo nje umuntu ogeza zafa uphuma nje la live upakishe isikhwama. Pakishe isikhwama? Ya ufake wonke amasaka akho okugeza necopho nensipho. Ungawabizike ngamasaka noma ngabe mhlambe kanjani ungawabizike ngamasaka. Uthi amasaka okugeza kanti ngigeza ngani? Ngeza lawa wama-orange ochopha insila phela. Insila yiphi? Insila yiphi? Kanti uzogeza kanjani la? Insila usho yiphi insila? Kuchoshwa yiphi insila? Kanti ugeza ngani wena uma ugeza? Cha ngiyageza nje. Insila yiphi? Ngibuza insila. Usuthi ngazi ukuthi ngibuza. Ugeza ngani uma ugeza kanti? Geza ngani? Ukhona umuntu ongayazi Protex. Khona Protex. Protex. Ngisho Angisho insipho mina ngisho.
Ngisho into yokuzenza nje ukuthi ube right. Ama-gloves lawa ukuzinwaya phela ukuthi kuwasheke kahle. Angizenwayi-ke mina mangigeza. Uma ngabe ngigeza likho ithuba lokuthi sekufuna ngizenwaye-ke manje. Cha ngibhuqu protect ngixoshwe. Xoshwe nje umfana uma usemanzini, xoshwe bhuquze Ugeza ngani ngevasilama? Ngabuye kube yini? Bhuquze unake nje udede isikhathi eside. Yabona? 1000. Lingaphazamiseki 1000 noma singakhuluma ngani 1000 bakwethu 1000 kusasa eMpumalanga kusasa. Angeke siyabonga. Siyajola Bye bye. isibongo wabani kambe isibongo? Ngakamathenjwa. Wakwabani? Mathenjwa. Okay. Yabo wekamathenjwa khona into engifuna ukukutshela yona njengamanje. Yangizwa? Noma ngabe isibongo somuntu usibi kanjani. Kodwa umuntu mengabe ezokuphi 1000, ungasigciki leso sibongo leso. Qobo. Usemuhle kabi lowo muntu lo. Iyo lento engiyishoyo. Alingene 1000. Alingene 1000 nje. Ngifuna ukulibona 1000 lila ngaphakathi. Cha kuyona Qtex le. Lo mno ongazalwa nawo lo unje kanje lo ongazalwa nje akuyona Qtex ngisho ungakwenzani ayisuki. Into engazalwa nayo le. Angathi ngayibizwa ngani. Yize noma sasingayazi ukuthi ibizwa ngani. Indlela lomnyama ngayo. Angisawazi no 1000 ungabuka ukubhimba kwami. Indlela engibhimba ngayo ayingamisi 1000. Zona ngiyacula la gcine sengibhimba canceleke 1000. Okay ba request. Aba request la. Ngisaba nokukunikeza le location ngoba phela uzosuka ucule la. Yini akumenyezwana khosi yogida sengicabanga ukuthi ngizolala ngiyogida ngizangiqeda socula kuze sisiza ngize ngiqede ukugeza akusekithi ngiyogida kuze kuso Hayi shothi awudeserve ukuba la ngikhona kanjani hayi ngeke ulunga ucula kakhulu kuyathulwa lapho uthula ngani kuyathula like akuculwa nje khulunywa nefoni uma uqeda ulale wena ukhuluma nefoni yini awukhulumi nami ayiwo kwawenzekani mhlawumbe ukuthi ungithatha kancane leyo ndlela ukuthi ubona sengathi uma ubona mina ubona ifoni ngikhuluma nawe hayi kulungile 1000 alingeneke 1000 lingaphazamiseki kodwa kulungileke weka mathenjwa ngoba sesize sakhuluma awamani ngama-request angazi sekufuna ngilo ngibafakile kodwa ngizolo ngifaka ngawani ukuze kungazuba sengathi manje uyabona kuse-rank ngoba kuyimi nje oshaya umthetho leyo office kusho ukuthi ngifake ngawani njengoba sesikhulumile nje sengathi uNkulunkulu engafika ezobu kodwa noma ungabafaka-ke ungabusafuni elinye 1000 kwabanye ukuthi ngophela uzosuke uphazamise lo hambo lwakho lwakusasa 1000 mina ngifuna ukuthi ngithi ngikhuluma nabanye ngibe ngilizwa reporter la ya batshela ukuthi njengoba ulinde nabo nje ulindele 1000 because akumele kuphazamiseke lo hambo lwakusasa hawi isidudla uNkulunkulu wazwa izilendo sathana okay sizokhuluma masithola isikhathi okay amen uthi ngitheleleni 1000 ngive senginehlule ngitheleleni 1000 ngoba senginehlule ngitheleleni 1000 ngive Pongthi yabona ndoni yamanzi ngifuna ukhepha ithi ndoni yamanzi hayi mfana wasekhaya hambani yaphila mfowethu njani Bhuti wobhuti ulosi mfowethu hambani njani ngikushaya siyakhuluma yebo right bhuti wami yebo
Ya bhuti. Hawu, ngikushayeni webhuti. Yenze njani? Right mfowethu. Ngiyaphila kunjani? Akizwa Usangikhumbula mina. sakukhumbula. Usangikhumbula mina. Wemfowethu, yama into enzeka lana ngiku-live, siku-live siphambi kwabantu abawu-507. Ume ngabe usuzothi ngisakukhumbula. Lo muntu ophumela uke waveza igama lokuthi uthanda ukuzenza istabananyana. Shuthi sekuzothiwa niqembu lami manje, kushuthi angisavumelekile kwimvunulo mina. Nguya ngisakukhumbula. Who are you? Senzani nawe? Nawe. Hey, ngcolozi okahle ngcolozi mfowethu. Mina ngiyakhumbula mfowethu. Awuboni? Ngikhumbula esontweni ntami. Ukhumbulana ukuthi saye sabantu nje vele abake badibana. Umthetho waserenki. Waserenki iphi mfowethu? Saye renki. Ngcolozi wangageza nje kodwa ngcolozi. Usho uphe renki? Igeze renki. Erenki ebuhleni. Ugeze renki ebuhleni. Usushonileni? Usushonileni bhuti? Ubhuti sefileni? Shuthi idatha lokugeza leli. Shuthi idatha lokugeza. Shuthi yilanga lami lokutishwa ngamanzi. Uthi ngumuntu wama usihlushwa inetwork. Asike sithi hayi nange sephumela. Usefaka amasondo waqhuba. Idatha lamanzi. Idatha lokufundiswa ngokugeza leli Nkosi. Leli idatha ngithengele Nkosi ukuzotishwa baba. Ngizotishwa nje Nkosi ukuthi mina ngibe into yamanzi. Ngizotishwa. Ngizofundiswa ngamanzi. Fundisani ke bothisha. Fundisani. Khona ngimfakayo la kusho network isa lokhu njalo yenza kancane. Kuzolokuphushiwe khohlo. Lokupushiwe futhi njalo ukubuyela emuva ke nje. 1000 reporting ngani? 1000 report ushonile umnikazi we1000. Akafakeki lo ngizama ukumfaka. Ake sifake omunye. Mhlambe kuzophusheka. Kodwa ekukhulumeni siyogcina sikhulumile ngempela. Ukuthi kanjani asazi kodwa nje ikona ukukhulunywa kweyokhulunywa. Ngoba kurequestwa nje la owama comment ngokomthetho kufuna ukuthi ngicele ngiwafundile. Ongenayo avula ikhamera mfumbi. Mini? Yebo njani? Yaphila kunjani? Ngiyaphila. Kunini ngilindile. Linde ukungena la hayi yabona nje. Ungenaphi? La ngilibele ngirequestile lutho ukhuluma into engapheli. Request yazwakala. Pho usugcina ungena pho. Phela sengigcine ngingenile kodwa nje bese ngilahla amathemba. Kodwa ufuna ukungena apha ebusuku? Ngifuna ukungena kulento la ungenisa khona abantu. Usekhona lana. Yabo nje liwela ukukhuluma nge1000 awusaqedi. Imali. Okay fine. Ukuphi kambe nezwe? NgiseNewcastle ngihlale ngisho bakithi. Khona umuntu ohlala eNewcastle? Weshembe. Wenzani eNewcastle? Ngiyatohoza. Uyasebenza. Bakithi. Ngaze ngajabula bandla. Unawo amaphutha emsebenzini. Awunalo ngani iphutha emsebenzini? Hawu ngiphuthe kanjani? Angisho iphutha uthi wenza imistake emsebenzini uyayenza nje kodwa. Yebo ngiyawenza. Senza amaningi. Umenza amaphutha emsebenzini uyaxoshwa kufakwa abanye. Shuthi wena nje manje umuntu onenhliziyo embi makunje. Wenza amaphutha ungaqedi. Yenza amaphutha kusheshe isiphume isikole. Xoshwe kungeke. Uzowenza kubusushilo. Kusasa nje amaphutha nje awabuzwe kuwe. Idla imphako yamakholiki.
yini amacolleague angaze ngisebenza abantu osebenza nabo imphako yabantu osebenza nabo uxoxa qami ushayisa umlungu ma wenzani usebenza Ngisebenza iSpy emadadeni. lapho mosha yonke into wohloza istock kuba ngathi ubangwa yidalwa kanje ufuna ukuxoxwa nje ufuna ukufaka abanye abantu Ngizokwenza khululeke. bakithi saye sadibana uyangazi mina Yo, ngiyafisa ukubona aze ngihlale kubonakala ngiyafisa shem. oh Spa nakho nje ukufika indawo yami nje engicaluzela kuyona nje Spa Kumele usho-ke mase useSpa uthi ngila uvula live. hayi kuleka ngisho ngoba vele ngendlela Hayi amavidiyo akho shem ayangihlekisa. Ngiya straight nje kwi-status. mina suke nginganothi ngenza amavidiyo ahlekisa suke ngitsho ukuthi ngiyiphilela kanje nanokuthi phela wena mini lana mina suke ngitsho ukuthi ngiyenzani mova lezi zinto zokumotivate lezi yabona ukumotivate abantu izinto ezakhayo izinto ezinama-blocks phakathi ngithi ngikhulisa Yenza into yakho. Khona nje ividiyo yakho la uthi awunalutho khona into onayo nje unenkani nje kuphela unamali. imali ayibo cha ngithi ngimovate abantu ngiyabalokhunje ngiyabamotivate nje ngendlela okuyiyona manje-ke cha uma ukuthi mhlawumbe ayahlekisa akukho engingakusho-ke phela uma ngabe abantu behlekile ukuhleka kaze kubulala muntu akekho umuntu wakwaboshela ukuhleka Hawu bakithi hayi siyajabula. bakwethu hayi cha siyabonga kakhulu mini nje sengathi-ke Hayi nje nawe uzohlala nje bandla ungangikhiphi ngizohlala i-hour lonke khululeke. kuya-requesta lapha nami ngimoshile nje ekuqaleni ngokukhuluma isikhathi eside nalowo munye kufuna Ungikhipha hayi ngizohlala khululeka nje. weba wethu sekuzothiwani-ke hayi cha silinda ama-comment ukuthi athini ama-comment ngenze njani ngimkhiphe Asize ngabo. okhuluma kanti ngoba phela ngifuna kube sengathi yimi inkinga yabona Ngicela ubancenga abantu bangifollowe bandla ngicela usho. bakwethu futhi wonke nje umuntu ozongena la cha kubona bonke abantu abala ukuze kukhuliswe ama-account nomunye Wangikhiphe ngisikhishelwani manje. wonke umuntu ozofakwa nje lana sengathi-ke bathi bacela uvula ikhamera kuqala Inkinga ngimnyama ngiyasaba ukuvela ebantwini. nina vele ulazi umnotho nini uma ngabe umuntu emnyama akayona into okuvela ebantwini Hayi ngeke abantu bazothini ebusuku kanje. abantu bazothini Hayi ngeke bandla ngeke. abantu bathini ngami shuthi yazi wena wawulazi umnotho kamuva uthi abantu Ungcono umpofu yazi. izinto ezakhayo lezo anojwayeza ukukhuluma into ezifana nalezo ziyasakha isizwe lezo zinto lezo Khipha bandla hayi sengijabulile ukukhuluma nawe ngiyabonga. yes siyabonga hayi bafowethu nimfollow wonke umuntu engizomfaka lana sengathi ngingamfollowa siyacela kukhula amapage nje ukuze-ke yonke into ihambe kahle cha nje-ke short left iyobonana eSpy eNewcastle hawu ngamoyizela ngephutha ngangimoyizelisa hawu wayi ngimoyizela angishama ngishamaza uma ngishama kanje nawo ama-comment akayithi vu 8,000 akafuni ukungibona ngijabule Cabile Yebo njani? uyaphila njani no Hawu siyaphila nathi. wethu Nimzwile nomzukulu bakithi. angazi yena ukuzwileni Ngicabanga ukuthi ungizwile. kuthi nomzukulu niyazwana into enhle wena uzwana nomzukulu Ukuthi ukhiphile. ukhipha ngithi ukuphula ukhipha ukurelease Yebo nkosami ukuthi ukhiphe ingoma. Bese bacela ngivule ikhamera. basho njalo phela Moya ngcwele. hawu bakithi hawu siyanxusa Hawu siyajabula ukunibona kahle kahle ngoba ngicabanga umzukulu ngibona ukuthi inhlalisuthi. Inhlalisuthi elambile yini Elambile. yini umzukulu utheni ngenhlalisuthi Uthe yena uyinhlalisuthi akakudla ukudla okushisayo ngesabatha.
usho njalo. Yebo. Qalephi ingoma? Ngeke phela uthi ingoma iqala usethi mina ngiyinhlanhluthi angikudla okuhlisayo ngesabatha uzungiba bethi qale kanjani udaba? Beliqale kanjani udaba? Ngobe ithi iqala ingoma seveza nje imdaka kudla okufudumele. Bekwenze njalo. Angikayazi kahle. Usudaye lezinto ezishisayo, usudaye nje lezinto ezishisayo. Hayi ukuthi ngijahe into eshisayo naku ngiyavela mina. Hayi ukuthi ngijahe into eshisayo inkinga leyo phansi bebelo beyisho. Leyo. Wakubhala lapho una ngani? Khuleka nje moyeni bakithi. Ukhululeke moya. Hey, kazi ubala ngakhululeki. Ngibuza ukuthi wakhuluphala kunami uthi ukukhululeke emoyeni. Yikho kungikhuluphalisa. Kazi mina. Inkinga phela kushuthi amadala ungena nawo. Wemadoda kithi cha ama-comment ngathi aseqala ukungi-offenda. Ngiyaxoxa ukufaka u-offend. Le nto ukuthi kade ngivelile. Ngicabanga ukuthi ngine-hour lonke ngivelile. Ayikho i-comment eke yabhalwa kwathiwa wazwa mhle mama kusho. Hayibo, ayikho i-comment eke yabhalwa kwathiwa wazwa mhle ngcolosi. Sekuvela wena sekuthiwa mhle mama. He, yini? Umngcele akuba yinswena. Ayibambisene makuthi. Angazi. Uncoma uzipho, khona ukuthi uncoma uzipho. Uncoma uzipho awungibali mina. Sekufuna ngize ngiyibalisele kuyikhani kuvela abantu bedumisa emnyeni wami. Sebezwe kuthiwa ngine-1000 engizofakelwa lona. Sekuthiwa mnyeni wami. Sekufuna ukuthi icazwe shithi imali yami istokvel. Kodwa kulungu. Uhlala kuphi pho? Hawu kanti umakhelwane wami. Kanti uhlala kuphi? Uhlala eSky City. Manje uthini ngoba umakhelwane wami nje kanje? Ubuye ungazwakali. Seduzane. Ngeke yani? Samsekishini likamnyovu. Wangibizele endaweni zokudla. Uyokwenziwani? Siyodla phela. Network yami noma ngisa-understand. Angazi-ke kwenzakaleni-ke la. Ozodla. Okay, ngizonifollow guys. Nani ngicane ngifanele sisalinde uhost. Yabo. Useshonile ke ntela ungishiya ngedwa emzini wakhe kanjani manje? Cela ngiphi number yakho sibe silinde insuku. Hayibo kanjani manje? Angikwazi phela ukuthula bakithi ngishiye ngedalana kumele ngisale ngikhulume nani. Ngicule kanjani? Angikwazi ukuthula. Oh, inkinga ukuthi ngikhulume ngomnyovu ingakho network ihlupha nangisho njalo ayanda. Ay asazi phela kodwa message ame kakhulu message ame isikhathi eside izovela ikhanseleke live. Asazi ke mehlakho mama ngathi sengiyivalile ngisabonakala usakhuluma ngamehlo. Nami sengiyafreeza futhi angifreeze bengivale ikhamera. Bese kwenzakaleni ubusushonile? Hayi kusuke kwangena ikhona laba suke bafona.
Oh. Bese kuthiwa ngicule ngoba ungekho. Uthiwani? Bathi angicule, basale bathi angicule. Wacula hayi kusuke kwangena ucingo manje bengithi ngifuna ukulivala ngabona hayi ukuthi olidingekayo kodwa ngibuye ngasho ukuthi hayi kuyobuye kubuye ngoba ngisela kwi-reality show. Hayi kulungile siyobuye sixhumane mase sixhumana ke ngibafaka ngoba nami sengizobuye ngithatha u-short left. Uyeva? Bakizwa ke? Hayi siyabonga kakhulu. Uthi negama likabani we, inegama likabani, hawutshele mina negama lika. Engiphazamisekile bafana. Liphi ibandla lakwethu? Angikwazi ungafaka insizwa zakithi. Nazi insizwa. Kusuke kwafonwa lana, bafone ngimatasa. Yebo mfowethu. Ihe, wavele wavala imask. Wafowethu. Oh. Uze ngengqondo kuzovala ama-mic la. Wafowethu. Utshela ukuthi indawo yokuvala lena. Short left. Hayi, usevele wavala i-mic. Ngithe ngiyamfaka umfowethu wavala i-mic. Shuthi mhlambe ubone kuvalwa ikole ema-high school wathi uthi mhlambe nakulo live kuyavalwa kuvalwa ama-mic. Uthi indawo yokuvala. Nogwaja. Usuyaphila? Siyaphila njani? Hayi, sesingezwe kuwe lapha. Awu, bakwethu. Yeah. Empilweni yona kuhamba kanjani? Wow, wasithi. Kwenze kanjani makwenzeka kanje? Ngolo sikwenze njani manje? Wawusuvala manje. Engathi usubhizi kakhulu namakhodi ke manje. Hayi sicabangela ukuthi network ngoba hayi. Ngathi usesetiya kodwa mhlawumbe ngesethemba ukuthi uzobuya ngekudala. Mfowethu ncaze kusuke kwafonwa la. Kusuke kwakho umuntu ofonayo la ngakhuluma naye phela. Ngazi ukuthi yini kangaka. Ukuyaphileka kodwa? Hayi, ngabe usuzwile mncane lo mhlaba. Muphona. Lo wesikiwe. Mfowethu angikwazi mina into wakuphi. Manje mangabe uzongitshela ngomhlaba okuwo. Ukuphi? Cha uma usuthi kuyaphileka cha hayi kuphile ngempela. Ngabe usuzwile. Mangisuthi. Angikuzwa? Ngizwa ngathi uthi mawusuthi. Sengisho ukuthi mangisuthi bhodi. Uma ngithi kuyaphileka ngabe usuzwile. Ngithi mhlawumbe uphatha nendaba zokusutha lapha. Uthi kambe uthi ukusutha kwenze njani? Kodwa sengizosutha kanjani ngalesikhathi ngolo usuthi imidlala ngami manje. Cha, bengithi usho mina ukuthi mangisuthi. Uma usuthi Ngizwa wena uthi kodwa kusho ukuthi hayi bengingasuwena kusho. Ukuphi bona yazo? hayi uzwe ngesinxele. Awujiki ubhekele ekhaya uzoyizwa kahle le. Ngizwe ngesinxele. Oh. Hayi. Sithi isinxele siyezwa. Kulungile kuyezwakala. Uthe uphi segoli? Ya ngisegoli kabi yamona ungakuphi neso. Hayi ngisegoli. Hawu. Kungcono manje ugcina ingene le 1000 ya eMpumalanga kusasa. Angazi angiyifakile ngishisa imkadi yakhona. Awu kanti uzobona kanjani manje le mali mayingena ngoba phela kumele record i-report. Ngizobona report ngalezo sikhathi mase ngifaka isim card.
bese ufika kanjani-ke uma uyifake late ngoba kumele ngabe usuyazi ukuthi uyahamba or not. Ya uma ngifake late ngizofika late nami. Ayi kukuphi ekhaya kwengculuzi? Angazi ngiyaqala ngisho ukukhuluma nawe. Hayi kusho ukuthi akwanaki nje. Unganaka abantu abaningi kangaka kodwa. Nakho ukungena but akaze sikhulume kanje. Cha sengisho ukuthi noma unakho ukungena awukazi uzungitshela kini ukuthi kubi. Oh hayi. Sazohlala udibana-ke nami kanje. Kanti kade nogcina ukubuka kini. Awusazi nokuthi kuphi kini. Kithi Ngizwa ubhuti bengabuzi ukuthi kuphi ekhaya. Bengizama udukelwe yikini mhla. ngcolosi kini. Hawu. Alo bhuti ekhaya kini mawini. Akuzona mfowethu. Ekhaya kukini. Hayi ngcolosi man hayi. Wengcolosi uyayikhuluma kodwa into ephilayo. Hayi ngikhuluma cha ngumZulu mangazi ukuthi ama language ahamba kuphinde kube khona nento ephilayo. Mhlawumbe ngikhuluma isiZulu ke mhlawumbe into ephilayo ngiyoyifunda mangifika kwenye province. Hawu ubuthi ngithini? Ngcolosi awukhiphe la ukukhipha. Awuqhubele naba. Uyixhumana. Uyixhumana kusenani. Vena msengiphutha uthando kwirush hour sekufuna ngibuye ngilale ngokomthetho. Ufuna ngikhumulo siyasebenza bangifaka igawuni yami ibukhoma. Faka igawuni yami ibukhoma bese ngiyalala. Ngiphazamisile le phone evele yakhala lana. Ngiphazamisa udu. Ikhala ngibhizi lana ngikwiria. Mandisa. Yebo, Kunjani? ngiyaphila njani? Hayi siyaphila nathi. Yebo, Wenzani phola ukhona? obvious ngilele. Ubiza abantu bongo obvious. Hawu, Ubiza mina ngo-obvious. hawu, kanjani manje? Cha ukhuluma nami phela ngibuza ukuthi wenzani lapho uthi obvious ngilele. Yini ungathi ngcolosi ngilela usalazi igama lami uthi sengathi Hhayi-ke ngilele-ke khona lokho. wenza mhlawumbe udidekile usungazobize mina pho ngo-obvious. Okay, uhlala aphi nezwe? Mhlawumbe uyalingana. Awuthakathi uyabulala. Uhlala mhlawumbe uyalingana? Bhala abathakathi. Biza abathakathi bangakini kodwa phela wonke umuntu. Ubani onihlula nonke? Hhayi, sofuna ngikhiphe iy'ndaba zangakithi manje wena. Ubani onihlula? Cha, ku-right phela ngakini hayi ukuthi mhlawumbe umthakathi uyafuneka kanti ubani othakathi. Wonke umuntu wakamhlawumbe uyalingana uyathakathi. Ngingezekutheni khona bestest. Ushiyana ngalokho ukuthi lo ungaphambili kwezomuthi, lo uza kahle, lo unormal. Uba onihlula nonke makunje. Hhayi vele ngiyazi nani ngiphephela khona. Ubani onihlula nonke? Hhayi bo, kahle. Hawu yini. Nivunyiwe kini. Kabi. Nami futhi ngiyazivuma. Nakunzima lemthini. Kabi. Awungishaye ngalo wezizwe ngimemeze ize ngizofika kini. Khululeka kusasa uzowubona umehluko. Ngiyaxolisa nje ukukhala phambi kwenu umphakathi. Hawu. Hayi kuyatholeka. Hayi ngiyathokoza ukukhuluma nawe manje seke ngithokozisa ngiyofika lapho kwaMhlaba uyalingana ngizolanda induku. Asibo. Yebo ayisenolala kahle. Amen. Hayi kwaMhlaba uyalingana ngeke ubenze lutho. Ulelazwe. Hawe babo abathakathi futhi Nkosi. Ize ngijawukulala. Sasa ngiyavuka. Kona lafuna ngiye khona. Kodwa cha ngizabafaka laba aba requesting ize athi nginibale 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Oh. Kuphela. Andiswa. Golosi. Mm. Yeah. Ihe. Kunjani? Ngiphila njani? Awu bakithi. Sengirequeste ngaze ngawozela. Kazi uyaphi nama-Uber ebusuku? Sengirequeste ngaze ngawozela. Ngibuza kona ukuthi uyaphi nama-Uber ebusuku. Engiyindawo. Urequestela ukuthini pho ushiswa imali? Ngirequestela ukukhuluma nesoka lami. Sengilibele ngibhala kula kuma-comment nakhona uyangisiba. Yini aninamoto wona ukuthi usungazo-request ngoba ukhuluma nayo? Bungenawo ama-minute ulifonela? Minute nginawo kuze bengibona ngathi awusanginakile mina usunaka abanye la ku-live. Cha songena kweyami. Yini besisakhuluma ngesoka lakho? Isho wena mina. Hawu! Umbhobho! Avele wabheka ngakimi. Usuwenza ngathi awungazi ngingiphoxa phambi kwabantu abangaki. Hayi bo ngiyakwazi. Ngikwazi ungakwazi mina. Ukuthi phela kunezinto ziningi ngoba ngiyila ku-live ngingena i-night shift kulo live. Manje izinto mangabe zenzeka ebusuku namakoti uyadideka. Too much. Bengilele lo ungigadile. Bakwethu. Hayi izinto ey'nkinga nje lana yikho ukuthi angikaze ngixolisa ngiyaxolisa kakhulu. Ukuthi ukubambezela nje okungaka angijwayele nje ukukhuluma nabanye abantu ungazange ngikhuluma nomakoti wakithi. Ngithanda nje ukudlulisa usoro omkhulu kakhulu lokho kwenzekile sengathi ngiphinda kwenzeke. Uthoza nini eNewcastle? eNewcastle. Hayi sekuyobe nomnini nje mangabe kwenzeka ngize eNewcastle. Nge-1 November awuze. Kwenzwani? Kune-event. Ngiyobe ngiyile kwekanti encane le-Great Town. Okay, angiyinkinga. Kulungile ngoba sekuze kwavela ukuthi umakoti wami ukuthi angehlisa umoya sikhulumele phansi. Right-ke. Sengalokho kwenzekile ngingaphinda kwenzeke. Sengilaleke. Good night. Sharp. Siyabonga. Good night to you too. Sharp. All right. Kwenziwa yini ningawutholi good night madoda? Angaze nuthola nje good night. Kunokwenzeka kube nigcwelelana nje good night anwazi nokuthi into enjani. Angaze nuthola nje good night. Okay. Kuyezwakala. Akungani. Njalo Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ngathi ngiyakufanisa kodwa akeke. Angizwa. Hawu, ikapi lika TikTok li. Awu, ubani lo ngithula ikapi ma. Iya? Ngathi ngiyakufanisa. Ungifanisa nobani? Ubungafunde siza kahle. Hawu, ikuphi lapho Nkosi? Ngiyabuza. Hayi. Yini siza kahle manje? Isikole siza kahle. Hayi lutho, mawuthi mhlawumbe ngikhuluma esikole angifundanga ke mina esikoleni. Ngagcina ukufunda la ema-high school nakhona. I-high school ongikhuluma ngayo nje. Uthe isikole nje. Udangolosi isikole ne-high school it's the same thing. Same thing. Uthe yini kuyafana nesiza kahle khona lapha isikole ne-high school nesiza kahle kuyafana? Yeah, into yodwa. Hayi angazi kusho uma ngabe kuyinto eyodwa ke angazi mina ngafunda high school kusho ukuthi ngoba ngafunda high school kusho ukuthi kuseyinto eyodwa ke naleso sikole. Kunokwenza
Useyinto eyodwa ngazi. Hayi, ngiyakuzwa. Kanti wena uhlalaphi? Emnambithi. Ihe, usemnambithi? Ya. Amnambithi phi? Uzwazosiza kahle yini ngakubani? Uchillers. Ngoba masenge udumile-ke Rosebomb. Hayi dume Rosebomb phela. Kakhona Rosebomb. Akhona Rosebomb. Alright. Uma sengemuphi? Opposite nesizwa kahle. Uma sengemlo lo gane udadewethu lapha uMajali. Yes. Uma wami kumajali. Usibali. Wow, ya mntaka Sibali. Uyaphila. Siyaphila kufana. Hawu. Hayi. Ngiyabona. Webakuthi. Naku sesihlangana emafonini, ngiyabona. Ingakho bengithi ngiyakufanisa. Hayi ungifanisa yimi nje impela ungabisangifanisa. Alright. Yeah, ungifanisa kanjani mangifanisa nami uyangiqhathanisa. Hayi, ngiyabusangikhathanisa nami manje. Alright. Kulungile akuhlupha ke siyabonga. Alright. Yebo. Hawo. Ukanoma ulokunja. Baba wethu. Ingane kaMajali laphana. Hayi. Ngathi ngumhlanganisele leyo ngane. Yebo sanibona bhuti. Yini yaphila futhi? Hayi siyaphila kufana. Hayi, kuhle makuphila. Yebo. Hayi akukho okutheni bengidlusa ukubingelela. Yebo ayikatholeka siyabonga kakhulu. Asibongeke insizwa ngakithi. Izwi lakho sesiziwe abantu abaningi kangaka. Leso abantu abaningi kanjani mfowethu? Labantu abaningi kangaka bala sebeyalazi izwi lakho. Usune voice etrendayo. Usho kanje? Une voice etrendayo ukhuluma lapho nje ulalelwa abantu abaningi awuhlukile umuntu oseredweni. Hayi, so chini. Hayi kuyatholeka. Hayi. Lungile mfowethu sibonga. Hayi siyabonga. Nazo. Yebo. Otishwele wema webaba ngonile ishwele webaba hayi ngeke niphele. Ngeke nisaphela sengibona. Kodwa ayikho into emnandi ukuthi sesikhulumile kanje. Sesikhulumile futhi nje ke akukho okutheni. Nonhle. Sawubona wengcelosi njani? Siyaphila. Ngicela ungangishami. Hayi bo. Ngicela ungangishami lana ngiphakathi kwabantu. Uma uzafika nevoice ecwengekile la ngicela uphume ngoba uzongishama udu. Ngicela ungangishami. Yami ngenzeni ngcelosi right kodwa? Ungangishami-ke kanjalo. Yebo kuyaphila kunjani? Ngiyaphila. Wengcelosi kube serious nje kodwa. Angithi uyabona ukuthi ungishama amawala-ke. Uyabona uma usukhuluma lezo ndaba. Hawe. Wazi bangishama webantu. Alright ngcelosi. Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila yazi ukuthi ngifuna ukukutshela ukuthini. Angazi uzothi. Uvele wanesikhwele mangingena omunye udadewethu la wathi wena utshela ukuthi umuhle. Ngifuna ukukutshela ukuthi umuhle yazi wengcelosi. Ngenze njani? Moyizele. Kushuthi umbhebhe ubheke ngakuwe Moyizela uyakhala kukuwe. Ngimoyize mana safuna ukulanda ismile. Uthi ngivale ikhamera ngifuna ukuvuka ngesinye ismile. Uzozo. Ngizapractice ismile. Ucela uphinde lawo magama futhi ngifuna ukubuya sengiyinhlamvu. Ngithi ngifuna ukukutshela ukuthi umuhle wengcelosi ngikuzwile kwavuka ijelasi enzima makuncoshuza umnconyo omunye usizi la.
Awuphinde lawo mazwi. Uthenge njani? Uthi njani? Umuhle Ngcolosi, ufanelwe nje imbali ezothuka ukuthi ukukhanyisa kakhulu kunakuqala yabona. Unjani wena? Awuyonibali? Hayi mina seyathathwa le mbali. Ithathwa iyaphi? Ayibo, ayike imbali. Ithathwa iyaphi? Ithathwa ubani? Yathathwa abanye bafika kuqala. Hayi lutho bafika kuqala kuyini kangaka? Ukubi nezwe. Ngisegoli Ihe, kubi nalo. eTroyville, Usebenzisa iphi network? i-MTN. Wey, uzowaqeda ama-minute ami. Sizokhuluma nini? Angithi Sizokhuluma nini efonini? hayi ngithi siyakhuluma njengamanje. Efonini. Hayi sizokhuluma khululeka. Hayi ngeke. Amantombazana wosiwa nje impela ngiyawazi kodwa cha useyishayila kakayosi. Hawu kahle Ngcolosi uzoboshwa. Iboshwe ubani? Uzoboshwa amaphoyisa. Umkhwanazi uyaviva. Umkhwanazi usemathandweni njengami naye. Phume emntwini ongajoli. Umkhwanazi akayizwa le feeling lena. Wena. Ushuthi awuboni. Ngiyabona Ngcolosi. Kodwa yazi kumbona phela umfana mayese emathandweni nawo. Ushuthi awungiboni nje ngikheshile lana. Hawu. Ene. Kusho ukuthi umbhobho sobheke ngathi mina-ke manje. Kuwe yiko nje ukuthi phela sigcine sivumelana ukuthi kuba kanjani. Ngoba phela yini ngenze njani ngikushele ngiqale phansi ngikushele yini ufuna ukungiqamisa amanga ngoba phela kuhle masisabonisana. Usemncane nje. Hayi khohlwa ngizogibela phe kwetshe. Khohlwa ngiyogibela phe kwetshe. Kahle Ngcolosi uzoboshwa. Hayi ngeke cha nje. Mawuthi kanjani? Cha. Asibonisana. Sibonisane. Sohlela usuku sibonisane Ngcolosi. Hayi kuleka sisazokhuluma noma kanjani. Okay, ngiyabonga-ke. Good night. Yes, yabonga ulale kahle nawe. Okay. Yeah. Awu! Koze kube nini kanti? Into engayisho nje. Niyajona na? Yebo sawubona mamula. Bengisachoma. Unjani mamula? Ngiyaphila kunjani? Hey, uyamazi uNothi? Unothi? Ngiyambona uNonhle, angimazi kodwa ngimbonile. Hamba ombheka. Hayi ngisazoyompopolo webafu. Wampopolo uyavela vele, useduze. Hayi wegcolosi anginyuki nalutho, nginyuka nje nokuzobonga ukukhuluma nawe nokuthi hayi cha unogazi mfowethu uyathandeka. Abanye ngihlala nabo ngapha eGoli, abanye ngabashiya emsini. Nami ngikhona lapha eGoli, abanye ngabashiya enquthu. Oh, kushuthi nawe ugazi wami-ke, ngoba nakho uke wakhuluma ngabo ogazi kanti. Futhi awubhedi. Hayi, wena akuwo okuhlula ukubonga. Hayi siyabonga. Okay, ngiyabonga bafu. Yebo, ayisenolala. Yebo. Uthi khona umuntu ongamazi Nonhle. Nonhle. Azangithandwe Nonhle we. Mina Nonhle wami. Bafana soya. Mandla ngena Mandla. Mandla mntanami Mandla. Hawu uyokushaya ke Mandla ngena. Osimindli. Ulele. Hayibo.
Yebo, wazi wakhona umfana. Uyakuphinda futhi lokho, wakuphinda lokho. We. Wazi wakhona umuntu. Uqhubeka la kagcine khona. We babo. Wazi wakhona umuntu webantu. Udula ikhumba. Waqhubeka, qhuba ithalent uya-upgrade. Ogana wakudala ukhona nje umakoti uhamba ngelanga. Hawu. Wazi wakhona wemandla. Engifisa ukwazi abazali bakho. Requestela uzokhona la. Sawusuza ngoba uyinto oze ngazo lezi. Sisilinde ukuthi usuze ngikhiphe. Akusuze kini, suza ngikhiphe. Hayi ubaphoxile abazali bakho. Sawuphuma ke manje obukhona kakhulu. Uma. Hayi. Lo muntu uze nje ngokuzokhona la. Uze nje ngokuzokhona Nkosi. Futhi angiyazi lento lena. Nosipho. Unjani Ngcolosi? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila. Wazi wakhona umandla. Ngimzwile. Ukhona kanjani phela mekhona kanje? Ayogana kudala. Wenzani? Ngoba uhonike nawe kanje Ngcolosi. Awu. Sekufuna ngifunge ukuthi angikhoni. Asinasho. Oh. Khona. Ingakho ngingalali into engazi ukuthi ngingalali mina nginqana kona ukukhona. Hawu ngithupha manje. Hayi ngiyeza Ngcolosi bengizoncoma nje uzipho mina. Ubani olufusa kunosipho mhlambe niyazana kuyiba kwengane yakho. Angimazi. Awu Ngcolosi. Mhlambe uyena. Angimazi. Nangishiya amagama anzima kangaka yini nibangani. Ibhadi lena. Siyazi uyaphila ke kodwa. Hayi kuyaphila Ngcolosi. Yebo ngiyathokoza ukukhuluma nawe uhlala kuphi neze. Ngase Greytown but ngiseGoli. Oh semdlovana. Ukuphi neGoli? NgiseRandburg. Oh nokho nihlala eGoli. AseGoli sonke impela. Hayi bakithi. Hayi kuyatholeka cha hayi. Siyajabula ukukhuluma nawe sengathi ke nje ngabe usuzumeka ungazumeka kahle ulale noNkulunkulu ngoba indoda awunayo. Ngiyabonga. Yebo siyabonga kakhulu. Ngidumazile umandla. Ngidumazile umandla. Umandla ungamfakela ukuzokhona. Awubhuti. Yebo njani? Kodwa. Yebo. Sanibona ekhaya. Yebo Anginjani kodwa? Yebo siyaphila. Hayi siyaphila bhuti ninjani kodwa? Siyaphila. Sikhona bhuti awuNgcolosi omkhulu. Yagejana ngicabanga ukuthi network. Baba. Inetwork ngibona ukuthi yagejana. Ngicathi inetwork yangishashana ngihlala khona Ngcolosi. Yangishashawa eNgcolosi. Ngize ngikhwele phezulu kwendlu ngishashaya nje. Uzukhwele phezulu kwendlu. Ngiyeswe ngizama yona weNgcolosi manje inakho ungishashaya yona. Mawusugibela phezulu kwendlu
Uphuma amazinyo uzothini? Awu kodwa madoda akaphuma amazinyo emahle kangaka. Kodwa akaphuma njani emahle kangaka wengcolosi? Azamahle webantu. Eheni. Hawu Namazinyo amahle mina wengcolosi akwazi ukuthi angaphuma lamazinyo. angeke. Hayi cha angeke. Hawe. Ushela ukuthi khona kodwa uswahla lensizwe olungamelana nami ngimuhle kangaka. Alukho. Ngihamba ngedwa wengcolosi, ngihamba ngedwa. Esiphelele. Ozombona ukuthi uhamba uhamba wedwa bu. Ngihamba ngedwa wengcolosi. Ubalo mbize eceleni akeze naye. Akavele naye. Ubani lutho akekho umuntu okhona nje lana ngingedwa. Oh, hayi kezwakala wedla abazane. Ubuhle bami mina nginsizwa isiphelele impela angiboni khona ekhonye insizwe enye la engamelana nami kunzima. Uyinsizwa iphelele futhi nje uyinsizwa wamazinyo ephelele nje. Awu ngoba doda abazinyo ephelele ayikodwa ngcolosi uyangisika manje ngcolosi. Hayi lutho awukusika wenzeni? Hayi lutho. Kodwa ngcolosi omkhulu ukuphi nendawo wengcolosi? Oh, ngila eGoli. Ikanyama kayipheli. Awusifani manje. Ikanyama kayipheli kuphela amazinyo endoda. Ngeke ngisakubuza ukuthi ukuphi ngoba ngiyakubona nawe ukuthi ukuphi. Awu kodwa wengcolosi omkhulu. Hayi kulungile ngani yakwethu. Ngibonga nje ukuthi ungamukele ekhaya lakho. Sibonga kakhulu wengcolosi. Mfana nami ngeke ngisondele eGoli mhlawumbe nami ngiyothiwa nami sengimuhle mhlawumbe njengabanye nami abaseGoli. Ngibonile la khona usisi othe uba uNosipho uthe uphuma eGoli hayi. Inqwaba nje abantu ithi la eGoli. Awuswani madoda siyabonga kwethu. Siyabonga indaba ezimnandi lezo wengcolosi omkhulu. Bathi hayi sibongile nje ukuxhumana kanje. Hayi ke danki ke ngcolosi danki. Yebo siyabonga nilale kahle. Yebo ke. Hey. Kuthi wena phela baze bemkhiphela namazinyo ngempela. Hawu babo. Kuze ku live namanje. Ngisakhuluma lezi ndaba ngise ku live. Hayi. Kodwa ngingajwayele ukukhipha abantu abadala amazinyo. Ukuthi nimkhumulela nje amazinyo. Nimkhumulela into yokubuka ubani. Uthi ufuna ukugibela lapha ekwendli eyofuna inetwork. Ubona ufuna ukulamazinyo engabe sasurvive wonke. Ngabe sasurvive. Khona abantu engizama ukubafaka la. Kodwa cha uyaganga. Uma engake etshela ukuthi uyogibela lapha ekwendli, usefuna ukwawohloza wonke nje wolokohla. Hayi. Ngcolosi. Ngiyaphila njani? Hayi siyaphila. Kuhle ngikusaphilile. Amen. Kade ngilindile la sengize ngangena. Ukwelaphi? La ku life wakho. Oh, ususe wangena. Ekugcineni sekuzosa. Ungena ekugcineni? Yebo, sekusile. Ubani ophambi kwakho pha? Ophambi kwami? Ngoba mina kuke kwenzeka izinto ngaba sekugcineni kulayini waseCapitec kade ephambi kwami bekuwumzala. Ngisho ukuthi nawe naku la ekugcineni ophambi kwakho ubani? Usho ukuthi lo kade nganamazinyo phela uphumile. Oh, kusho ukuthi usuphambili-ke ngoba phela sephumile. Hayi awufikanga ugalelekile. Ngiyajabula ukukhuluma nawe weshongololo. Nangu umuntu wamazinyo ekhala la. Ukhuluma ngomuntu uthi umuntu akanamazinyo ebekhona iyasho leyo. Uxolo benga Ncesi Nkosela. Why wezeki? Awezeki.
Cela ukuthi ukhulumele nalo muntu ngoba mina cha. Nangathi ngimbuyise nikhuluma. Mina Khona uzosho ukuthi akanamazinyo. yibo indaba ufake mina cause wena uqalile. Ngiqala amazinyo, qala amazinyo. Ayibo indaba ufuna ukushiya mina enkingeni yakho. Ngiyifikela. Lamazinyo wathi inkinga yami. Uwena phela okhulumile mina ngingenaphi? Wakona wazi wadelela. Kuthi amazinyo omuntu omdala inkinga. Angimbuzi. Hayibo. Hayi usazochaza ukuthi iyona yiphi inkinga. Angimfaki. Besikhuluma ngamazinyo wena usuthi inkinga. Angimfake ke bese usho ukuthi inkinga ikuphi. Usho uzothi ngena nje usho ukuthi ungcolozi ungifaka enkingeni yakhe. Bese uyachaza ukuthi inkinga yini. Amazinyo omuntu omdala uthi inkinga. Uzochaza inkinga amazinyo omuntu omdala. Uyaxolisa Nkosi. Nkosi Dlomo. Hayi mawusuxolisile ke kulungile. Asangiyeka ngoba usuze waxolisa kodwa yena bengisazomfaka Nkosi. Hawu cha usungilahla nje kanjalo. Hawu kuyokwenziwa njani? Hayi sis. Nika usuyolala kahle ungakhohlwa ukuvala amehlo masulala. Okay. Na kanjani ngiyabonga. Bye. Thank you. Yeah. Uthi ngidakiwe. Hayi kufuna ngilale. Ngikhathele. Nanga uthile ibhathi. Wezeki ukuze singazolo sithi unamazinya kanjani. Ongifakele 1000 la ebank. Ongiboleka 1000. Thile ibhathi. Hey hamba kahle Ngcolosi. Siyaphila kunjani? Siyancenga mfowethu. Amen. Kwenziwani la eGoli? Kwenziwani nini khona? Yadlala ngiyazi ngizakususa nakala mina wangiqala. Angizwa bhuti. Awuzwakali bhuti. Uthile ibhajaza. Wezeki faka 1000 la kimi ukuze singazulo sidelela amazinyo akho. Please put 1000 rand on my bank account so that wayesema ngeke ngilale ngikhathele. Faka nomalini Zix, faka nomalini kuze singazuki. Wozeki sodwa kwangenzelani? Ngangixhaphaza Zix. Just wayesema. Sibonisiwe. Wesibonisiwe. Hello. Yeah, unjani? Sikhona Ngcolosi unjani? Sikhona sike sakhuluma nawe kambe? Why ngathi siyaphinda pho? Ska. Ayibo kwasikhulume nami. Waziwa muhle. Usho mangaba ngiphi? Waziwa muhle. Vele ungiloboleke. Ngizancoma ubuhle usushela umendo. We. Incoma ubuhle usushela ngithi mina waziwa muhle. Ngiyabonga Ngcolosi. Usungawucela kumendo. Buthini cela kumendo. Ngisala usungithatha ngiyohlala eNatal. Bafune ngaki kini inkomo. Hayi. Angazi sazobuza umalume. Sazobuza umalume. Shithi ngizobe ngithandana nomalume bakho.
Uzabona. Inkosi phela khona. Sango Awuphela ibona abashoyo. oh. Seboshwe kwabanye-ke ngoba mina angibazi wakubazi omalume bakho. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Uma ngikhuluma nawe ngoba ngiyakwazi. Ukhuluma nabanye. Okay, Ngcolosi, ngiyabonga ukukhuluma nawe. Yebo, siyabonga. Hmm. Yeah. Okay. Uthi ngidakiwe mina sengidakiwe mina sengidakiwe angilali yebo Zeki ngithe ngicela ukubona nginemali ebhenki Zeki awukwazi ukaba namazinya nje bese ungakhokhi yebo lindizi Lins. ibani uzofunda leyo nto manje ngabe nibhala amagama kuthiwa kanti sicabangele ngani thina Hawu, ungakwazi ukufunda. Hayi ke. Unjani Ngcolosi? ukabani mana ngempilo ukabani Angikuzwa? ukabani Ini? bengithi bengithi uthi uma ungakwazi ukufunda kwakho lokho ukabani Okwakho phela uma ungakwazi ukufunda ithi Lins. Kushudo kwami wawubhalela mina Hayi ngangingakubhalela wena ngangizibhalela mina. ya kuhamba kahle Uyaphila Ngcolosi? Ngiyaphila wena unjani? siyaphila nathi akufana amen inshallah kukulezo Hayi bekukubulisa nje. nami bekukubuza nje ukuthi uhlala kuphi nezwe Ngihlala ngisegoli nami. na usegoli bengicela ukuwubona ngiseduze bengicela ukuwubona ngikubona Ufuna? ngicela ukuwubona ngikubona la uvela Bowucala ukungibona? bengicela ukuwubona ngikubona Bowucela ngithi bengicela ukuwubona ngikubona yabona sisuke sengizela ngempela phela mase kunje khona uma kukhulumekile noma ngakhuluma ngidakwa ubuthongo ngithi fine ngithi bengicela ukuwubona ngikubona oh just open up the camera I just wanna see you Oh, yeah, bekumele ke ukhulume isilungu. yes I just want to see you for a little bit ungalokhu editha ke manje ke uphawuda manje ke vela useyaphafa pawns sufaka ipawns Ni lutho. Kwenzani uvile ngani sekufuna kufunwane nepawns ke manje ogcotshwa ipawns ufika usuphafile ke suzosishama vela Ngicimile ngisho. Ngani ukusukuma ngiyolayita ugesi. oh suku ungadluli epawns siyalizwa iphunga lepawns siyalizwa iphunga lepawns Hayi ke ngiyisebenzisi leyo. akukhanye endlini akukhanye usuloku uthi awuyisebenzisa akukhanye bosi uvele sikubona Why wafuna ukuveza mina abanye bongabavezi mos? babathi vela kusemini manje ukuthi nami sengiyasho
Nami sengithi vela-ke ngoba nami ngiyavela. Hawu. Kumnyama ngiyakubona lutho. Ngcolosi, are you a student? No, I'm not a student. Student is me. Vela bo. Hayi. Iyenqaba mangayigcobile iphonzi. Awukwazi ukuvela phakathi kwamehlo abantu mangabe iphonzi iphelile. Lutho ngeke ngiyifaki leyo nto. Uphelelwe iphonzi. Uma ngabe iphonzi niphelele ninamahloni. Uphelelwe upawuda. Upawuda usenawo. Angiwufaki vele. Ufakani? Angifaki lutho. Ulungile, sithokozile ukukhuluma nawe sengathi ungalala kahle. Awulale kahle Ngcolosi. Nawe bakwethu, siyabonga kakhulu. Nokulala kahle okungaka sengikufiseliwe kuzogcina ngingasalaleki kahle. NoNkulunkulu uzogcina yona sengathi akufanele ngilale kahle. Mangabe sekunama ngifuna ukuvundulula igama lesingisi. Aliphumi sokuthi ebusuku. Nonto angifaka uzekhe ngoba ngifuna ukuhlekela. Ngifuna ukufaka uzekhe. Ngicela sounding like uzohlolela someone. Lutho. Lo mthathe engiyamfaka kwenzakaleni. Short left. Thando. Cha ngicine manje sengiyaphuma. Thando. Yes. Usho ba uthi yes. Yeah, kunjani? Kuhle kunjani? Yeah. Good night. Yeah. Good night. Uzamfenza la. Ulale kahle. Anguzwa. Ulale kahle. Wena usulo ngifenza phela ngingakuzwa. Ngiyazama ukulandela indlela yakho angikuzwa. Yeah, uthini? Sleep well. Yeah. Sleep tight. Kanti usisi udakiwe yini? Awuzwakali. Nilale kahle. Sinobani kanti usho lokho ngithi mhlawumbe usho ukuthi usho sinobani? Ngisho nonke. Yeza unobani la ukhona? Ngengekho. Bathi unamanye amantombazane ngizwe kukhona okukhonkothayo. Izinja. Izinja ngithi amantombazane. Okay, kuyezwakala. Lithi amantombazane kulungile, hayi siyabonga ulale kahle nawe. Uyangifetsa. Uyangishama. Hello, Ngcolosi. Yeah, kunjani? I'm good. How are you? Siyaphila kufana.
Njengoba ngibhekele live ngathi uzothi uyahlola. Mhlolani. Ngathi uhlolela abantu yabazi labantu abasile. Oh, lento TikTok ebusuku laba bathokozisa abogogo ebusuku. lento yokuhlola iy'nto zami ukuhlola hayi ukuthi mhlawumbe intwana yabona bogandaganda laba nozamambo bahlola la kimi Okay. ugandaganda nje uhlola la uzamambo Mkhize uhlola la into zami nje ukuhlola yini ufuna ukuhlole nawe Ngiyabonga. kanti wawuphakamisa kuqala umbono wokuhlola kanti yini Hayi nje umuntu mabhekile ku-live like ngathi uzothe gogo uthi uhlushwa yini ngenzakalani leyo yenza ngakhona. kanti usukuhlolela kokuboniswa lokho ukuthi ngitshela abantu iy'nkinga zabo Yebo. hawu bengize ngaqamba ma ngathi ogandaganda babuya la kimi ngathi ngikhuluma into engekho oh hayi cha lutho angihloli lutho nje ngiyakhuluma kanje hayi kona akukho kungenzeka uhlala kuphi nezwe pha Ngihlala la eJoburg. kuphi nayo Angizwa kuphi nayo pho ngihlala eMelville. pho sohlangana nini Wena ukuphi nendawo? se-South Africa Awu kodwa. Awu. inside the country Ya ungawari ngizokufonela. Ngizokufonela namanye around you eSouth Africa. ngifonele ungifonele bezothi Ngokucheck ukuthi ungakuphi nezwe. uzoqala uchaze sawubona ukwanele ukuphi Whatever ngizoyisho. Kanti into engiyaziyo ukuthi sizohlangana. Hayi ngiyakuzwa seku-12 sithandazeni asivala amehlo sithandaze Okay. ya bafowethu ngicaza sonke sihloniphele umthandazo ngisathandaza nkulunkulu baba nkulunkulu ikhadi lasebhenki inkosi nginalo baba ngelanga nkosi ngiyokwenza ikhadi lasebhenki abangi-advayizanga kahle inkosi ngendlela okuyiyona ngizozenza la phambi kobuso bakho ngizosho nkosi ukuthi yebo nkosi ngiyavuma ikhadi lasebhenki ngalenza kodwa nkosi eCapitec inkosi into esengiyinothisa ngabo baba bayangidakelwa nkosi eCapitec ngoba into engiyibukayo nkosi bangivalela yonke into evalwayo kuma options ukuthi okay fine ngoba sengilivulile baba leli khadi ilimit yemali engizoyikhipha ikangaka kepha nkosi ngikhuluma nawe baba sondela ungizwe kepha nkosi abakaze nkosi bengivalela nkosi ukuthi ikhadi lami lingaphelelwa imali nkosi uma ngabe nkosi kungena imali ebhenke lami nkosi ingena njengoba injalo noma isidleka nkosi idleke njengoba injalo angazi noma nkosi ukwedeleleka baba noma ukwethatheka kancane manje nkosi ngithi-ke nkosi thinta i-option nkosi vele nkosi imali izongena ngiyidle nje futhi kamnandi baba njengoba ngizoyidlala imali nkosi kodwa kube khona indlela nkosi ongazama ukwenza ngayo thinta nkosi ibhathina lakho lasezulwini i-option yesithathu nkosi uvimbe ukuthi imali ingangipheleli ngizoyibhubhudla baba yebo ngiyavuma ngizoyidla
Sazowabiza ama-Uber Nkosi. Kisazokudla nokudla. Nempahla sazothengwa thina. Bekumlayezo nje omncane baba. Amen. Sungawavula amehlo. Amen. Hayi. Bekumthandazo nje. Ngathola. Angithandaza omuhle ofikile ezulwini. Umkhuleko nje obusisekile omkhulu lo. Ayizwakele. Hayi ungizwile uNkulunkulu. Ungizwile ngabe unama ayibo akanamanga uThixo. Ngabe ukhuluma iphutha. Asithembe noma ukhipha imali izobuya. Ilento engikhulekela enkosini. Noma ingabuyanga kodwa ayingasudleka mawala. Mawuna 100 rand withdraw 100 rand ingahambi vele ibe 200. Kezwakala. Siyohlangana mabe kuqhubeka izinsuku sithola isikhathi. Akunankinga. Hayi, good night. Lunge siyolala kahle. Sharp. Amen. Nhloso Nxumalo ucela ungithandazele ngibhale kahle umatric phela ngaka. Umatric awubhalwa ngomthandazo. Mabuka matric uyafunda. Umthandazo uyawuthandaza noma usuhlele edeskini. Uma ufundile nje konke okufundile kuyabuya. Hayi ukuthi mhlambe umthandazo uyokwenza ukuthi ubhale kahle ka matric cha. Akekho umuntu owethandaza ethi inkosi angikwazi ama-answer bese yawathola. Uma ufundile usuhleli la kubhalwa khona uNkulunkulu ukukhumbuza lokho okufundile. Wemazoni. Kunjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila nawe. Ngiyathokoza. Umatric awunomatric ba. Bafana kakanilunge futhi. Nginawo umatric mina ngonishutela ngelila ngupho. Usulele. Nje ngisalala nabazali ke mina. Wavele wachaza yonke into ngeminithi kazi sengitheli. Cha phela sengisho mhlawumbe mawuzwa ngihleba. Ngeke ngize ngimemeze. Nabazali. Yebo. Cela ungiphe inamba yakho. Yezwa. Ngithi ngisacela inamba yakho. Mzwana. Mase ngimemeza useshona kwa. Ngizwa. Cela ungiphe inamba yakho. Hayi bo uyangichama yini? Hawu we babo ngiushama ngani? Ngithi ngisacela ungiphe inamba yakho. Sawuzungithatha Nkosi. Ngithi ngisacela ungiphe inamba yakho. Uyangichama yini? Can you please? Oh. Hayi ngizokusendela inbox. Bye. Ngizokusendela inbox. Okay, bye. Sharp. Ngithi ngizoyisenda. Ngizoyisenda. Alright, kulungile ngiyabonga. Ngithi ngizoyisenda. Okay, kuyezwakala ngiyabonga. Ayizwani. Hlushwa network. Cha bafuthu ake ngiphethe la. Sibongile bafuthu basonke ku live. Bengingazi ngizohlala isikhathi sidanga. Langelila ngiyovula mangithola isikhathi. Kubona bonke abangakhonanga ukungena. Nakubona bonke engakhonanga ukukhuluma nabo. Ungishaya ngepapa malafu. Uba no ufanile. Urhobile la ngepokotho.
kubona bonke abangakhona kungena bafowethu. Sazongenwa bafowethu sikhulumeni. Sekufuna sengibabambe ngekhanda bonke ngikhulume nabo. Ngelinye ilanga sengiyofaka abanye. So I just wanna say thank you to you all for joining my life today. Saphela isingisi. Ngiyabonga bafowethu umfana omncane nje lo wakwajali. Ngonango usho good night Ngcolosi. Nabanye abanamandla ke sebengasho ukuthi good night ke Ngcolosi. Akuhluphi kuyongithokozisa kakhulu lokho. Abakade befisa ukungena bezosho njalo. Sebengabhala ngizobe sengiyabafunda. Ushe nangu good night Ngcolosi. Bese kuthi uPretty Ngwenya my daily crush. Thank you very much. Bese kuba uMadot Ngcolosi kunyanga siyaphila mfowethu kunjani. Angisafunda good night ngomthetho. Sengenze ukuthi mangiphuma la ngaloko ngiyofunda kwenyinda celiwe Malinga siyakuthanda Ngcolosi yazulale kahle. Ngiyabonga kakhulu celiwe. Cela uvale ngami mfowethu ke sibhunge singongcono. Futhi sesobona kahle noma ngelinye ilanga ngoba sengizimpela kwaka nje. Ngisobuye zame mfowethu ayika. J Junior Papas good night. Ngiyabonga mfowethu good night nawe ngane we. Junior Skebengu good night Ngcolosi. Ngiyabonga mfowethu. Aneleng Majola Cat good night Buff. Ngiyabonga mfowethu. Bese bomthiyane good night Ngcolosi. Ngiyabonga kakhulu mfowethu. Bese kuba King Mlambo nami Ngcolosi futhi kwamjani. Ngiyabonga mfowethu. Thembeni zakho good night futhi. Ngiyabonga mfowethu. Bese kuba 22 pages good night Ngcolosi. Ngiyabonga mfowethu. Bese usanele Master Mdluli good night both. Ngiyabonga mfowethu. Kube ukuxolana kulekani ndi good night kala. Ngiyabonga mfowethu. Kube ushanti good night zalo. Ngiyabonga mfowethu. Kube umnisi Manyofu good night kwamaTemple. Ngiyabonga dadewethu. Ngiyabonga kakhulu. Kube uMazon shoot papa Amazon ngale abona ufaka amantombazane kuphela phezulu. Bazokufaka ipani mfana inbox kazi ngizobenzani inbox chapela. Ngizobe ngibenzani ngihambe inbox mawuphela. Bese ba uNonhle good night to you too Nonhle. Ngeke ngibenzele ukuthi kulo inbox okushoyo angikhulumi ngisho ukukhuluma. Bese kuba uMamkhize good night to you too Mamkhize. Bafowethu ngiyabonga kakhulu nje wonke umuntu nganza wethu seniyolalani kahle. Nkosi nikhumbule kanye. Ngiyabonga nje bafowethu uthando nesineke nokubekezela.